welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Soap Histories and namhlanje ke sikhuluma ngomkhokha guys, but before singena kokuzokwenzeka namhlanje kumkhokha hayi bafethu ake sheleni uDifa izandla okuyicharacter ke edlalwa ubaba usibonile ngubani yaze yakhala indoda kumbiwa isidumbu sengane kwabhlungu ukuthi kwangathi into ebeyenzeka okwangempela. Sayibona nje nathi sesiphakathi lapha na kwisini as if ngampela bekushawa ingane yakhe uDifa. That was amazing guys. She really nailed that storyline. I don't want to lie. Anyway guys, into ezokwenzeka ukuthi ke uDifa ngeke abe sharp ke emva kumbiwa nokushawa komzimba kaxolile nokwenze uMaMzobe wasizakala ke emtshela ukuthi kube lokho ethi waye ngawushaya umzimba kaxolile. Buka yena manje ukuthi unjani emva kokushaya umzimba kaxolile ngazi ukuthi uyizombi. Amathela zeveza ukuthi ke uDifa kuzovela aquleke awe phansi isimo sakhe ke sibenzima kakhulu engakwazi kwamukela ukuthi ngampela kuze kwambiwa isidumbu sengane yakhe yazi yashawa. Izinto ke kuMaMzobe zilokho zibanzima kakhulu guys kulezi insuku ezizayo. uDisemba nje kaMaMzobe awumuhle neze kahle njengoba nonompendulo ke ezokhipha ke iqiniso lokuthi kwenzekani ngewili kaMvelase and uzophoqeleka kuMaMzobe ukuthi agcine seyikhulumele yena ngokwakhe iqiniso okuyinto kade ebhale phansi wathi angeke aze ayenze. Well guys, that's all I have for today. To leave your comment below and share your opinion. Bye.